Guys, women don't respect men. Abawahloniphi amadoda. That's why ubona amadoda sawacheater lamantombazane lawo angenangqondo with brainless girls. Sorry to say that. Because amantombazane lawo abawahloniphi. Especially Xhosa women are very disrespectful. Bayadelela amaXhosa. Sozundibethe mna, sozundibethe. Ugcina kudala ukundibetha. Ugcina kudala undibetha, betha apha. Zawubonisa mna. Ndingiqala unqundu. Yabo, Xhosa women are very disrespectful. That's why men these days bazikhethela ukuba bahlale bodwa. Because women don't respect men. That's why noma sekuthiwa beshadile amadoda bahambe bocheater ngaphandle. It's because women don't respect men. Khona ubaba wangitshela sahlangana lapha eChikitaga sothenga imizimba. So wathi lo baba, yazi ntwana yami mfethu ungashadi boy. Yazi ukuya endlini is the last thing on my mind mfana. Lo mfazi bakazofika lapha bangifika lapha yana uzothi ngizongithethisa ngathi ngiyintwana encane. Enemncane kunami lo mfazi. Kodwa uzongithethisa ngimdala ngingaka. Inhlonipho yaphelela lapho emsifazane. Lo mfazi ngamkhiphela inkomo, ngamenzela konke, ngamnika isithunzi endaweni engenaso ngisho isithunzi. Cause amadoda iwona anika abafazi isithunzi. But boshadile as a woman, unesithunzi. Baba undayabolo, that's a real woman. Ushadile, ukwazi ukushadwa. Yabo, unika isithunzi indoda. Ikunika isithunzi, ikunika ikhaya. Inika imali ukuthi ukwazi ukuziphilisa. Because most women are not independent and don't want to be independent, most of them. Laba independent is those girls who want to look like they are better than men, but who are bashing men, talking bad things about men on social media, but hey, men are trash, all those things. Bakhohlwa ukuthi inzalo ibuya kuthina. Ngeke umuntu osifazane azale alone. Inzalo into esiphethe imbewu. Iseed, inzalo uphethwe yithina. Yithi esiphethe, we are birth, i-birth yithi. Yithi esiphethe inzalo. Ungalingi uhlonipha disrespect umuntu. A king. Udalela king. A man is a king. That's why umqhele, I was very proud of umqhele lapho with the wife. Beka propose, avula umbheka straight emehlweni wamnika i-ring instead of kneeling down. We don't kneel, a man doesn't kneel down to a woman. If you are a king, awumele uguqele idolo, uguqele umfazi ngeke. So sehlisile isithunzi sakho. The next thing uzowasha amapaint lapha. That's why amathija amaningi sawasha namapaint. Uthi amvakashela lapha sekawasha amapaint lapha. Yabona, bawasha amapaint amathija bhaya. So lose respect. Wantomazane yakuthuka, yakwenza ini, phuma kulo ntombazane leyo. First sign is one mistake, even ama-exam bayazi mina, abatshela babhange ngithi one mistake you are out. I don't care ukuthi ikuku yakhe imnene kanjani noma kuthiwa iya-grip i-tighter. Akunandaba, baningi abantu abanekuka tight emhlabeni. You are out. One mistake you are out. Ngabona nje red flag. Wangithethisa wangenzani? You are out. Akublock same time. I'm not desperate mina. I'm not desperate. Maningi amantombazane. Yabona, so ungavumi indoda ongahlonishwa umuntu wesifazane. Inhlonipho benakunika umuntu wesifazane. She must obey without question. She must respect without being asked or ukuthi ancengwe or ini. Kumele ahloniphe automatically. Yabona, akunika indawo yakho njengendoda. Amadoda awahlohlonishwa amadoda. So uphathwa ngathi into encane. Ngeke uthuma indoda eshop. Uyothuma ama-pads. Thuma indoda ama-pads. Hayi. Oyihloniphi indoda uthuma ama-pads. Ngcono ke ithuma ama-condom ke. Ungayithuma nje ama-condom at least ke uthuma ama-condom. But ithuma ama-pads. Into zakho ezigqoka uwe phansi. Hayi. Ngemali yami ngizothunywa. Yimi ngikhipha imali phinde ngithunywe futhi kanti into encane. Hayi ngeke phela. Women don't respect men. A woman must respect amadodini. Otherwise that's why banchithela. That's why ngishadi phela. Because angihlonipha amadoda. Please subscribe to the channel and please respect your men so that impilo zenu zibe grand. Nithola ama allowance niphile kamnandi.